Wena baba usamthanda uma wengane? Kona manje into esuke enhlizweni sisenikhetha uNdlovu qha ke sengicabangela abantwana hey madoda hayibo apha manje nginganceda yini kwazi ukuyothatha impahla zami uthatha impahla zewu uhlala kwaNdlovu anithi ngithethe into esenhlizweni gogo Inhliziyo yakhe ithanda uNdlovu. inhliziyo yami ikhetha uNdlovu Ubaba mina ungithandela ungithanda ngenxa yengane bendikuthanda nawe ngenxa yengane anithi ngithethe into esenhlizweni Mfethu asilungise le ndaba. hayi hey Sizomlanda uGabisile. awunanto ngilungisa nawe wena ayikho into ngilungisa nawe Mana singabantwana bomuntu. hey kusukela manje ufile kimi ufile Ngicela ukuthatha le thuba ngibingelele mbukeli weBlack Life TV kwisiqephu sethu sithi izinkinga zomndeni. Namhlanje ke sinosisi sivashele futhi la ekhaya othi usibhalelile wathi unodaba afuna ukuthi alihlambuluke ngoba lento le imimngabi. Njengoba echazelile ukuthi sisakhona eJoburg. Ya sikhuluma nje isisusa sikhuluma isisusa Spade. Sixhosa sisi Ngisho la eJoburg nje ilanguage yakho isusa kiri. Yabona kungizwile mase ngithi akiri kushube ngempela ayemlangeni magasela. Ngihleli nosisi-ke la osibizile ngizokubingelela ngiyakubingelela sanda sami cela ubingelele umbukelo weBlack Life TV. Ndiyabulisa weBlack Life TV igama lami ngu-Annelisiwe Mjoka ndibuya Eastern Cape eMonfrey. Yes mami. Asathethe isixhoxa ke ngoku. Asabashayo baba. Anyways asingasimosha isikhathi sena sami ngathanda ukubona ukuthi usmile yabo ngoba ngisebenza ngifunda incwadi yakho noma sengiqala ukukhuluma nawe ngakubona ukuthi awukho right kodwa ke umsebenzi wami ukuthi ngenze sure ukuthi wena uhamba right kube khona nesixazululo lenkinga esibhekene nayo la. Sisi abasisi ndinengxaki Woza nazo. Ewa ndivane nomnye ubhuti before sevane bese ivile ekhaya lo bhuti wahamba bekuphanga bo 2005 2008 Okay. ubhuti lo wahamba wayiguli eJoburg ehamba nje utshilo kumnandi ku right sabantu aba right ngoma ifike eJoburg noba kwaba ivekeli 1 sithetha ngefoni Okay. Emvemba sithethe ngefoni xa kuzivekeli 2 ubhuti andimtholi efonini hayibo mani ifoni ingathi iblockiwe yo ndithini ndimzame ama private number akasawabambi ndithi ifoni ayingeni kwahamba ke isikhathi ndabamba ndathola ke umuntu enserious naye Okay. umuntu enserious naye sisi ubhuti lo uyandithanda ndiyamthanda ngoku ndinengxaki lo bhuti owahamba ukhona ngoku Uthini? lo bhuti andithi wayihambile sisi manje ubuyile lo bhuti lo endidate naye ngoku ndixa kuba ndizomxelela kanjani into engaka ngoba sine 10 years sihlala soyi2 Sure. Siqale ngo2012 ukuvana 2015 sahlala sekhona nengane phakathi Yo. Ima khona la engabalance khona la. Ubhuti othandana naye lo qala wavela wakulokhuza wakughost. Okay, wakwenza njani? Wavela wablock. unblocker Ngifuna ukwazi ukuthi mehamba eGoli uyaclip neGoli ngoba seGoli. Nithandana kephi kanti? Out of Johannesburg or vele la ufike kanjani la? apha ndifikele kuye sahlala saye emakhaya ungathi ubuye KZN saye emakhaya kubanye andamkelwa kakuhle bahamba bazincwadi ekhaya bhuti lo nango ke uthi eJoburg maye eJoburg nam xa maye eJoburg mina ngise Eastern Cape ngeso sikhathi ndise Eastern Cape ngeso sikhathi maye eJoburg ubhuti manje ngimfonela kanti andimtholi efonini uyandiblocker nami ke ndeza apha eJoburg manje apha eJoburg ndabamba ndaze ndathola umuntu right umuthi wabamba wathola wathi benjola ndaze ndathola umuntu right ke lo muntu ke sisharp se right kakhulu qha ke ukhona lo bhuti
ukhona sevele waqhamuka kanti ubhuti lo ndandimthanda wandiphoxa ngoke sevele waqhamuka Manje udidekile manje. ngondididekile sisi Kodwa manje sekukhona izingane nje la ku current kulowa manje. kibe sekukhona ingane Iyodwa noma yini? zithu umfana nentombazana sisi Ashu. So lo wakudala uthi usamthanda. ndisamthanda nalo wesithungo ba nalo wesibini ndiyamthanda ngoba ufike impilo yami ihlangahlangene uyena muntu ondenza umuntu ebantwini uyena muntu wanohola Sithando sami ke ngifuna ukuzwa ngawo ufuna thina is Black Life TV sikusize ngani? ndifuna ndincede sisi nibize lo bhuti ndifuna umxelela uba kunomuntu owayekhaya wasincwadi ngoku ukhona Usamthanda lo wakudala. ndisamthanda sisi Inegila. hayi kona uthandwa ndithi inhliziyo ayiphakelwa Ya. Siyasebenza lezi isho zeni mase inhliziyo ayiphakelwa inhliziyo ngoba ndifuna naye ndiyamthanda ngoba uyena muntu yazi andizazi ufuna uba nesithembu. andizazi ngoba hey la bhuti nje wandithwala yo hayi wandithwala Manje abazowenza njani? hayi So isifiso sakho ukuthi sibize lo hlala naye. ewe Sizokhuluma naye simbekele udaba ukuthi isimo uzobe usumchazela ukuthi khona umuntu kwenzeka kanje. ndifuna umuntu ngoba ndiyesaba nje ndinokuzama ukutsho kodwa ngibeke yena-ke endithola undazi uba nje ndandiyintombi nje ndandingenamntu Wongenaye vela ngisivele wayesekho. undithola nje ndangambalisela uba hayi baby bewasekubhalweni incwadi hayi azange ndimbalisele nje Awumbaliselanga ukuba kwasekubhaleni encwadi? ngoku nokumbuka emehlweni nje ukuthi manditsho kodwa ndisaba Ngibona uzokulahlekela. hayi ngibona kanjalo Okay sithando sami. Engifuna ukwazi mina. Uma efika kubhodi lo hlala naye manje umchazela udaba angalamukeli kahle mhlambe athi uyakushiya ungazizwa kanjani? Because angiboni khona indoda nje la engamukela ukuthi unkosikazi wayo intombi yakhe ithanda enye indoda. yo ngizoba buhlungu Ingazi-ke kodwa phela eGoli. ndizoba buhlungu wona sisi ngizoba buhlungu nyalo ngoba sithandanile kodwa nalo ingxaki yami ikhona nalo ndandimthanda Awusabi uzogila lokuqala nje obagila. hayi kodwa niboni kona-ke ndiyamthanda tata abantabami Hayi ake sizame ukuthola ubhuti-ke mina sithando sami uzomchazela ukuthi uhlambuluka ukuthi uzizwa kanjani and lonke udaba lakho umtshele ungakhohlwa umtshele ukuthi nencwadi ayisihambile ungafihli lutho-ke manje yabo ngoba thina ngilohlela sifihli ngoba sisuke sifuna ukusiza ukuze sikwazi ukuya phambili kufanele sigonyuluke ngesiZulu sikhulume lonke iqiniso silibike ubani emva kwalokho sobe sesikwazi ukubona ukuthi siyakwazi ukuthola i-solution bese ithola i-solution siyaphambili bese ngayithola futhi i-solution siyayithatha indaba siyise kubani kuma counseling la enikwazi ukuluya khona ngomqondo sibone ukuthi uya kanjani phambili. okay Njengoba sizwela-ke nambukelo we-Black Life TV sisechaza udaba lakho ukuthi wakaba nomuntu esisazwana naye kudala from 2002 wavele wahamba wamghosta-ke wathenga semfone ngasamtholi semblockile kodwa manje lo muntu wesilisa uthe esemove on esejola nomunye umuntu wesilisa wasiyaqhamuka futhi and uthi meqhamuka yena usazizwa ngathi uyamthanda lo wesibili lo owamshiya manje uthi udidisekile asenzeni kanje azama ukuthola lo ahlala nayo current akugonyule ngoba phela ufuna ukuyikhipha lento angimazi ke noma ufuna isithembu noma akasifuni isithembu kodwa soza ngayo umuntu esisema sefikile la ubhuti ukuthi yena lesi simo uzosithatha kanjani thina ezi Black Life TV senza kanje senza sure ukuthi asikushiyi ulenga sizosifuna isixazululo sizohamba la siyisothe zonke inkinga zenu asame nisomlando bhuti. Kiyali okay no it's fine ngiyamikelela mbukela lapha ekhaya ku Black Life TV ayemlangeni Makasela isiqopho sethu sithi inkinga zomndeni nje bathe sikuchazelile ukuthi usichazelile udaba lakhe wasesasemlande uboyfriend noma indoda yakhe ahlala nayo sebehlale naye for how many years? 10 years. For 10 years, yes. So ufuna kunezinto afuna ukuyichaza kubhuti amchazele zona kodwa before siye lapho ake ngibingelele ubhuti sawubona unjani? Siyabona njani sisi? Angaphila. Bengithi ngiyayizama lento ukudumelisa
manje ayidumeliseka ayidume yatsamaya kahle kumele bese goli wazi izilimi. awu ya ngicabanga ukuthi ngivele ngihambe sekuphela isonto ze ngithi ukufunda yabo mengifika lapha ngiyali okay cela bingelele umbukelo Black Life TV bese yalisho ukuthi ubaba kaba angazi ngibingelele ngesixhosa ngesisuthu noma ingayi ayilalela do your thing yabona ukuthi indaba didisele sanibonani babukeli emakhaya igama lami uSipho uCairo uMasumpa. okay Ngokuzalwa mina ngizalwa eEastern Cape kodwa ke ngila eGoli. okay Ngikhulele khona la eGoli. Into engayisho ukuthi umama wangikhulela ngisasela eGoli kodwa ke ngokuzalwa ngazalelwa ngale eEastern Cape. hayi siyakuzwa ibambe lapho Msipho ibambe lapho nangu imama la uyalazi mama angifundi phela abantu bathi yena khona ufuna uzoconfessa shendo kudini umuntu bese siba nenkinga. Black Life TV 500 more than 500k subscribers kuthiwa uMagase asohambe ukukhipha abantu babantu uyamazi kakhulu mama nali babaza ulichazela ntathu ngichazela yona sithandwa sami tata abantu abami ndiyibuzise apha nje namhlanje kunento endifuna ukuyithetha nawe. Isha khuleka miya apha sithandwa sami kunomuntu endandivana naye before singekahlangani mina nawe. Bhuti lo seyikhona ubhuti lo wayeseyibhale incwadi ekhaya ngoba ubhuti lo seyikhona ngapho ufuna basibuyelane. Hayibo. Awuphindi? Ndiyasho baby. Dala ndifuna ukuxelela le ndaba. Kona akho kudala ebuyile empilweni yami. Manje utheni isikhathi eside kangaka? Ebeyathi akho kudala ebuyile empilweni yami. Akho kudala ngisathi ndifuna ukuxela ngokuba ndisaba ukuxelela. Yo. Manje wabona ukuthi ngcono ukunethela ku-TV wazi ngakhuluma ngasikhulumela ebedroom. Anithi bendazi ba izokuphatha kabi le ndaba. Futhi bendusaba ndisaba nabantwana. Usho ukuthi mawuletha ku-TV angeke izingiphathe kabi. hayi baba kasho kanjalo Awuthi kusho yena wesisi. Uthini kimina uthi ngisaba ukuthi izophatha kabi. Ngokubuzwa uthi kungani ungiletha ku-TV uzongibuza phambi kwamakhemera yena uthi ngisaba ngoba izophatha kabi. Usho ukuthi kahle kahle bingeke izingiphathe kabi. Ngizokuphatha kabi kodwa ngifuna ukuthi ngi-understandise lawo sesisikhathi khona inkinga oyibona ukuthi zidinga umuntu wesithathu and umuntu onolwazi olungaphezulu kweleni because ama-emotions sometimes enze ngingakwazi ukuhandlisha izinto ngendlela. So namanje noma ungaphatheka kahle sibikambi kakhulu kodwa kunezinto ongekwazi ukuzenza ngoba sikhona. Yangithi uzophatheka kambi and wehlisa umoya bese uyacabanga ukuthi indlela ezokwazi uyilungisa ngayo le meko. But many about two kwesinye isikhathi kuyashintsha bagcina ko GBV yabo sekushawana. Sorry tata abantu abami. Mara ngi-investi kangaka kuwena ngithembile ukuthi sofa silahlana yini inkinga manje? Yini ngenzeni kahle kahle? Awenzanga nto baby. Awenzanga nto. Into yakudala lena. Ufika vele lo muntu akekho empilweni yami. Baba ngoku ukhona so indoda ekhaya ngidingala usichaka ke la. Ihlisa umoya baba. Mengithi mina baba njoba echaza usisi wakwakutshela before ukuthi khona umuntu wakwavela kuphi. Akaze ngitshela lutho nje. Ngoba into wayishoyo wakutshela nje ukuthi usinselinde mina ebese senethemba lokuthi ngizoba naye. Manje angazi lokukhuluma ukuthi uphuma kuphi. Shuthi uthi mega single. Usho kanjalo.
Yona nto ngichazele Washo yona. njalo kubhuti. Ewe ndatsho njalo sisi andithi ebengekho lo muntu sisi ebengekho ubuya ngoku nje naye Angiqondile ukucha kodwa ngike bangichazela mina nombukeli ekhaya ukuthi imole bubamba awumtshelanga nangalokho. hayi andimtshelanga azange ndimxelele Manje ngichazela ubhuti sesifiso sakho ukuthi kwenzakaleni ihlisa umoya baba. Sorry tata isifiso sami sithandwa sami isifiso sami bendifuna ukuba lo muntu umbone bendifisa kanjalo askies Ngimbuzo ngisasenawo lo ukuthi usathandana naye. kodwa ikhona lanto ikhona kodwa bengaqondanga ukuphoxa bengaqonda kodwa ikhona Umuthi khona lanto intoni lanto mhlambe thina understand. Umuthi khona lanto kusana ama feelings abhuti lo buyile. yawe sisaloku inhliziyo ayiphakelwa sisi Ngiyakuzwa kwenhliziyo engaphakelwa. Ubhuti lo ohlala naye baba ingane samthanda yini? ewe ndiyamthanda utata abantwana Lo kade ahamba naye usamthanda? ewe ngisamthanda Okay. Usho ukuthi wena uthanda amadoda akho njengamanje. Ayikambi ngizokusupporta kodwa. But ngenzela ukuthi yonke into ibe sobala ukuze sikwazi ukuthi sibe nesixazululo esiphusile. Ngithanda into abayitho Manje uthemba ukuthi kuzokwenzekani ke emva kwalokho? Angithi uthi usamthanda? Sesiyabuza manje. Uthi usamthanda? Ngala usathanda mina. nawe ndiyakuthanda Uma ingafika lo muntu esilisa ahlale la athi naye uyakuthanda uzoyimisa kanjani? wena tata abantu abamsanithanda njengoba sovele nto Ngasho kuwena ngathi angeke ngize ngithandane nomunye umuntu. Wena uphela okhona empilweni enhlizweni yami nasempilweni yami. Wena uphela ngitshela ukuthi angibheki naseceleni. Okokubathanda Banganda phela yabona ngiguge ngingakanani manje. Angikaze ngibheke umunye umuntu. Yebo bakhona baloko beshalaza bengena ngabe mangabe abanye baze bashaye lezi zinto zakhona. Anginandawo ngiyaphi. Kodwa unaso Ngiyaphi ngoba isifiso yonke into sokuthi ngiyayithola la ekhaya. wena baba unaso isifiso sokuthi usisi naye umenze abe unkosikazi wakho njengoba uthi uyamthanda ngoba senithandane isikhathi eside kakhulu. Yabona sisi wami into engizomtshela yona. Into engingakaze ngimtshele yona. Namanje lo nyaka kade kuunyaka wakhe. Njengoba uphela nje. Lo nyaka nje ukuphela nje kade kuunyaka wakhe. Uzoyovela ekhaya. Ngiyenze izinto zonke zilunge ziqonde. Moyo umlobola. Umlobole mangiqeda ulobola kwa same time kwenziwa iloko zasilungiselela umshado lo wesilungu. Okay. Lo Uwona lo nyaka. Ngikhuluma ngonyaka owodwa wona lo nyaka. Ngeke baba sino 3 months phela. Umshado uyaplanela. Usuplanile okay? Mama mina yazi mina ngiyathanda ukwenza ama surprises. Oh. Mina umuntu wama surprises. Ish. Okay. Umuntu wama surprises ngitshela ukuthi uma ngithembise into ngizoyenza. Uqinisile baba ubudlelwane benu nje engakaqhamuki lo bhuti lo ngekho. Mebunjani? Umuntu ogcina izithembiso zakhe mama. uyazigcina izithembiso uyazigcina kakhulu uyazigcina usinakekele nje nabantwana kahle Uzizwa kanjani nje bethe yena meseyovela ekhaya? ndiyajabula kona-ke ilento-ke kona ndijabulile utata abantu abami Okunye ukukhohlayo dade wesicela utshela ubaba ukuthi yena lo muntu lo othi usebuyile usamthanda wahamba kanjani empilweni yakho? lo muntu wahamba ethi uzapha eGoli wangasema ifika apha eGoli ndamthola nje iveki lodwa kwelesibini wabengiblokile mandithi ngenze private number caba seyitshintshe nenamba ngoba kwaseyingasangeni private number leyo
Usawufuna ukushiya ubaba ushiyele umuntu ozokushiya ngelinye. Ndiyamthanda naye sisi, ndiyamthanda utata abantu abami, ndiyamthanda. Kahle Uzomisa kanjani? Kwenziwe kanjani-ke ngoba ngithi uyamthanda? Uyamthanda? Ke Noma ngithi uyasithanda naye lo muntu loyo. Uyasithanda sobabili. Sithini? Sukushade sobabili. Naye methu Mase sukuthathile sobabili. So ubani uzosebenzisana imkabani? Ngoba ngithi utheni mina? Uthe incwadi bisiphumile ngithi. Seyiphumile baba. Manje mina-ke sengikuphi-ke lapho? Ndiyakuthanda nawe uyazi uba ndiyakuthanda. Okay-ke sanda sami. La madoda omabili mengahlangana la wena kusho ukuthi uzoshada bazokulobola bo bawu2 uloya baba loyana nalo munye ubaba. Uzobisa kanjani lapho? Because ufuna sikusize thina as Black Light TV. Kodwa nathi fanele sithole ukuthi kahle kahle yini ufuna sikusize kuyona. Ufuna sikusize ubenze bazane? Ngifuna bazane, Hayi ecacile kufuna. Mana kancane sisi. Ngoba ngiyadideka. Sazane. Uhlala umazi. Mina naye sazane. Wena usuthandana nami ene naye futhi uthandana naye. Which means mos iviki elilodwa mhlawumbe uzolala kukimi. Welesibili iviki uhamba uyolala le. La ehlala khona. Ngoba singabantu bakho thina. Kanti kuzokwenzekani? Izohamba njani impilo lapho? Awuchaze kahle ke siswami. Sikwazi ukubona ukuthi siqeda ngiphi indlela. Ndifuna umazi. Ndiyazi. Okay, so njengoba uthandana naye usho ukuthi mina ngiyaphuma. Hayi, abengatsho kanjalo, abengatsho kanjalo. Enze njani? Ngifuna amazi sisi. And then kuzokwenzekani ke emva kwalokho? Okay, athi siya ngathi yakudida leyo. Mina njengoba ngithi ngifuna uzishaya iphelele kulonyaka, ngifuna ukwenza lokho ezi-white wedding. Ubhuti loyo ukhiphe incwadi yena. Angithi naye uzofuna uyishaya iphelele. Asithi ke just for argument's sake. Ngalelo langa mina sengikhiphe ilokho zangashaya iphelele. Ngakusasa seyaqhamuka. Naye ufuna ukwenza the same thing. Ngoba izinto ziyenzeka coincidentally. Kuzomiswa kanjani ke lapho? Noma uqale yena ke athi hayi ngoba vele incwadi sengikhiphi la uthi namhlanje ngiyovela ke manje. Uyakhuluma naye ubhuti? Siyakhuluma. Lo munye ongekho. Siyakhuluma utata make emsebenzini. Nijole nje. Ilokho. Asingibanga nje kodwa kulungile ngithi mina ke wena kusho ukuthi uyajola nalo yababa manje akusasikona ukuthi ufuna ukubuya Besingakubona besithetha kwaThaba besithetha nje ntoni ngifuna ukwazi ubani nithetha ntoni ithini into uyabuza base nihlala phi bangapha abantwana every day mefone usho lokho sisitshele phela khona sokwazi ukuthi siye phambili usuke kubuza ufika kufonela thena banjani abantwana unjani nakusasa phinda fone into efanayo yo uzale ubuza ubunjani babantwana bakabani abami kanti ndimtshela uba ndisendaba nabantwana ndimxelela uba ndinabantwana yazi unethathla ngoba khohlakala kwami sekwaphela ngenxa yeminyaka yabona ngabe kulesa sikhathi ngisasewomfanyana ngabe ngingaqeda ngawo futhi straight ngabe indaba zamuntu okay azingicabanga nina la ngicabanga ukuthi sike simbize baba usithole ubhuti lo omunye ngakwazi usisiza simthole ayithi ufuna azi naye ngicabanga kubalekile nalo omunyazi wande ngakhona umsiza ngakhona siyazi angcono impela sikwazi ukuthi sazana ngithi utsho njalo ufuna sazana ngicela wehlisa umoya ke yezwa hayi cela kungaliwa but you are allowed ukuthi you are allowed ukuthi express yourself how you feel even if esekhona but ingabi khona izinto nje yabo
ezosenza ukuthi sigcine siboshwe. Is that possible? No, it's so much possible. Very much possible. But hey. Ngiyaxolisa kakhulu ukuthi you are going through what you are going through, kodwa sizama ukutholela usizo. Kungcono ukuthi wazi manje, yacabanga ukuthi lento bivele solobolile usohambile. Yazi ngishiwa igazi manje. Hayi, sorry. Oh, kumele kushiye igazi. Oh, okay. Ngishiwa igazi impela yazi. Sis, mebefika labantu besilisa labo bawu2 bexabana uzwenza njani, uzoyimisa kanjani? Uzobona sibona utata akenadlame kakhulu yena. Yes. Akenamsindo kakhulu, akenamsindo tshitshayo. Lo ngekho. Lona. Lo ngekho. Lona sis. Oh, okay. Lo sisi ngathandana naye iminyaka. Aka sazi isandla sami. Angikaze futhi ungikhombe nangomuntu. Kuthi uma ngaba sinokungazwani ngeinkulumo vele ngiphume ngihambe mhlawumbe ngiyohlala ngale kumgwaqo esitradeni. Mhlawumbe mhlawumbe awa ngilo ngezihlelele uxoxa nabantu njengoba kwesikhathi ngiyabuya ngezendlini. Fike ngene ezingubeni ngilale. So manje nosisi nihlala kumuphi, nihlala kiphi la eJohn eJoburg? Okwamanje sihlala eRosettenville. Okay. Yeah, okay. But if izinto ngiyabona ukuthi zizongidida noma zizongisinda. Angizomshiya nomusa. Ngifaka umuntu. Uzophuma wena? Uzothini? Ungaphuma emzini wakho. Angikwazi umxosha nezingane. Bazohlala phi nezingane? Ngcono uphume mina ngibonele. Ingane zikwazi ukuhlala nomama. Angithi usho ukuthi ingane ezikama. So manje cabanga ingane seyihlala esitradeni nomama. Ngoba izinto ziyenzeka wena siswami ukuthi ubhuti loyo kuthi mina uma sengihlukene naye nobhuti aphina amshiye kwasayena kuzogcina sekwenzekani. Mhlawumbe yabona sekuba yibotho balala esitradeni umama nezingane. Indikazi. Hayi uzogcina sethi nedayisana nezingane. Ngiyakuzwa mina. Sona sami. Yes. Asixabaneze. Ngizama ukubiza ubhuti uthi sizama ukumthola kodwa sizosocela kuwena ukuze sikwazi ukumthola. Because asifuna ukushiya lo daba lulenga, sifuna ukushiya lenjani luxazelulekile. Ngemvume yakho sombiza ubhuti futhi ngemvume yakho sizokuvumela ukuthi wena njengamanje ube wena intombazane eyisoka ekhethayo usho ukuthi kulesimo samanje. Yebo ayindaba business. Okay. Njengoba izwe lambukelo weBlack Life TV sisechaza udaba lakhe emchazela nobhuti lwahlala nayo ukuthi kunesimo esikanjani. Kodwa njengamanje siyabona ukuthi kuphoqelekile ukuthi simthole nalo bhuti wesibili. Ngoba sizosiza sinikeza inamba zakhe sizama ukuthi simthole naye abe khona bese yazi nayo ukuthi lo sisime semove on empilo yakhe. Kunomuntu amthola ngo2012 and sebehlala endawonye from 2015 ofuyise kuneminyaka u10. Khona nezingane ezimbili la ezikhona kulomndeni. Njoba yena esefika everyday esefone ezama ukuthola ukuthi ingane zaphila ingane engazona ezakhe. Sifuna ukwazi from him ukuthi uyimisele ngani ngosisi ngoba singakhohlwa phela lo bhuti yena bhuti wamshiya wahamba waza la eGoli emshiya bekade bezwana esehambise nencwadi. Emva kwalokho wavala ingcingo angatholakala. Asazi ukuthi bayingatholakali ngenxa yomsebenzi noma walahle ifoni kodwa since then akakaza aphinda amthole nje bese ezoqhamuka kulonyaka. Kanti nalonyaka kuza neinkomo. Amawishi nje sikodwa ubeki nazi ukuthi kuyaphithizela la. Kodwa ke asambe nisozama ukuthola ubhuti sibone ukuthi siyamthola yini. Mesimthola so bese sibuya si wrap up kahle le ndaba siza ukuthi siya kanjani phambili. Bathi ziyawushaya kwamakhelwane bajabulile kungakuhlangani yebo khona kubuhlungu kunino zama ugembula efonini ekhasino uma uthi udlala ibhanoyi livele lindize noma liphahlazeke lingakasuki icwile kanjalo ke imali yakho sekuyisikhathi sokuthi kuphele konke lokho sondela eBlack Life Traditional Pharmacy uthole ibhodlela lihamba nesiwasho ikhombo yodumo kuphela amathunzi amnyama kuvuleka inhlahla zakho uma ngenelele Clever ubuye nayo izwa lemali uthole le combo ke kulula kumele ukwenze faka iorder namhlanje ku062 219 7748 umsebenzi wethu ukukudilivela wena mawufaka iorder noma ngabe kuphi magumba manomhlaba Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika.
Hello. Ngathi uthukile. Uyamazi yini ubhuti? Siyazana. Bhuti amazi? Ya, ngiyambona because unebala lami elimhlophe. Unganingane yakithi ekhaya. Angizwanga? Unganingane kababa. Ewa yini? Bhuti, uyamazi bhuti? Ngiyamazi. Uyibambe kanjani? Welcome back. Kuhlelo thithi inkinga zomndeni. Ubhuti sikwazela ukumthola njengoba sisade ecelile kwisifiso sakho ukuthi abe khona nobhuti, babe khona bobawu2 bese yabachazela ukuthi uzizwa kanjani ngabo bobawu2. Kodwa ngokubuka kwami ngathi amadoda ayazana. Kodwa soke sizwe ke. Bhuti ngicela ukubingelela ngikwamukele ku Black Light TV ngomlangeni Magasela. Ngicela uyibingelele umbukeli bese siyangicela ungitshele ukuthi ungubani uqhamukaphi wabasibongo. Hayi ngizothanda ukubingelela ababukeli emakhaya nasemadrobheni. Yeah. Mina igama nguMehluli Ndlovu. Yes, Ndlovu. Ekhaya ngibuya eShowe. Ngakhulela eGoli kakhulu isikhathi esiningi bengihamba nje emakhaya makunemsebenzi nje eyenziwa ngaleso sikhathi ke. Okay. Awuyibambe lapho. Engifuna ukuzwa nje ungadinwa. But uthi uyamazi ubhuti wakini? You mean muthi wakini niyazalana? Ubabakhe nobaba ubabakhe ubabami. Ngempela bhuti? Ya kunjalo. Ngoba ingane yakithi phezu kwesigaxo sisi. Imali nizalo baba babodwa. Ubaba oyedwa ani? Ukhulele eKZN. Oh. yena mathatha Nkosi. Uba umdala wena naye. Yimi nomdala. Sichazele ukuthi nihlobene kanjani usho ukuthi Ubabami. Ubabakhe. Okay. Yeah. Ngisho ngithi sehlukene ngomama. Oh, okay. Ubaba uyedwa. Okay. Uyazi bhuti sikubizeleni la bhuti wakho Njobela? Because asekho isidingo songithi lo bhuti Njobela because nabandawonye ngithi. Uqinisile ubhuti? uqinisile ubhuti ngento ekhuluma ngayo. Eqiniselele ukuthi hayi sisala umuntu oyibani. Sehlukene kuboma. Namhlanje Uyazi ukuthi ubizeleni ngiyambona lo sisi? ya ngiyamazi. Umazi kanjani? Usisi umuntu wami. Hey, yo, hey. Bafu. Umuntu wakho lo? Uyakhumbula 2002 bengisemncane and futhi nakho bengakabi nentshebe lenginayo manje. Uyakhumbula ekhaya kunomsebenzi. Bona ngigcine lapha ngaleso sikhathi. Kunesikhathi ngike ngakhuluma no auntie. Ngakhuluma nabo sisi ngathi sokunomuntu esengithandana naye. Ulalela. So kwaba khona ukuthi bahamba baya kubo bayakhuluma and then mina into eyangeza ukuthi ngihambe ngibuye futhi eGoli lana ngifuna umsebenzi kakhulu. Ngiye lapho nalapho nanomsebenzi uthi angikuthandi because bengifuna ukuthi ngimlobole vele. So uhamba ngo-2002 ekhaya? Ya ngisuke ngo-2012. Usuyihambisile incwadi e-Eastern Cape. Eastern Cape? Yep. Eastern Cape I'm on free. Okay. Usuyihambisile incwadi. So uthola umsebenzi la eGoli. Yebo. So uma ufika la eGoli uzosebenza. Uhamba ke eKZN uhamba nini? Ngo-2002. 2002. Okay. Manje nihlukana kanjani nosisi ningasakhuluma? Ngithole umsebenzi
lana ngase Westgate ne. Mangithola umsebenzi ngathola umsebenzi okusebenzela ngaphakathi endlini yomlungu. Okay. So bekunzima kimi ukuthi ngiphume and nale number benginayo. Ade bengafuna ukuthi ngisebenzise and bangithengela nefoni. Bengithengela nefoni bengiphuma nje sometimes Sunday isikhathi sincane but mangiphuma lapho bengiphuma ngiyodlala nezinja ngiphinde ngibuye futhi. Udlala like dogs. Yeah, ngidlala nezinja because bengisebenza la eJaradini. Okay. So mangisebenza eJaradini benginokusebenza futhi nase Lokuzeni supermarket yabo. So isikhathi sefoni benganaso. Ifoni bebenikeza ukuthi ngenzeni ngikwazi ukuxhumana nabo isikhathi esiningi. So uphindanga waxhumana nosisi? Angiphindanga manje ukuxhumana naye. Nihlangana kanjani ke la esikole? Njengoba senihlangana. Ngitshane usisi wami omdala uba ubonile uNdlovu eSouthgate wacela amanamba. Ngibona sengivela usisi wami bayibo. Ndibona uNdlovu apha. Ndithi phi ngokuthi andivenda mina amanamba akho ngoba ebenibelesile nje. Ngifuna amanamba akho nabese nami ngifuna ukuzikhupha ukwenza enami ngibona uNdlovu sethi hi. Ayangizwa-ke mina isiZulu sisikhona. Wamnikeza inamba bufuna ukuyikhipha usisi wami uthi unike uNdlovu inamba nabo efuna bathethe bahlukane Shusisi wakho avela kamhlonipho baba ingane zakho. Ayithi yamazi uthi ex yakho uNdlovu. Uyamazi. Okay, kodwa sikho lapho. Yebo uNdlovu. Mase nihlukene nje ubusubuya useniyajola kanjalo nje. Uyakutshela isisusu sehlala nomuntu. Ngizwile ikhuluma ukuthi sehlala nomuntu and leyo nto mina because ngimthanda kakhulu. Hayi. Bengifuna ukuthi angilinde until ngize ngibuye. Nanko-ke sengize ngabuya futhi. Gatsheni, ngimthanda kakhulu. 2002 uhamba. Awuphindanga wafuna nokumtrace ukuthi ukephi. Umthole. Usuzothola ngoba eseze yena waza la eGoli. Ngimthanda kakhulu. Okay asiqale nami ungajolini ngesikhathi engekho. No, bengajoli mina because 2002 ungajoli? Mina ngihlala emakhishini, yabona emakhishini ukusebenza mawuphuma lapho nomlungu wakho uyophinde uyobuya eJaradini futhi. Mina Ndlovu ngikuzwa Gatsheni Shem. Wena Gatsheni uthi mina manje. Wena from 2002 uhlukana nosisi awuphindanga wajola nomuntu wesifazane. Mina yabona angizange ngaba naye lo muntu engimthandayo. Uphilile kodwa umtholanga umuntu omthandayo ocabanga ukuthi umthanda njengosisi. Yebo bengithola nje lo besebenza la eJaradini. Lapha bengisebenza khona. Yabona indoda phela uyazi ukuthi indoda sinjani thina amadoda ne. Okay, uzizwa kanjani? Kuzikhulumele wedwa phela. Usasenje namanje? Mntaka baba njani manje? Mina akumtshela. Lesi sikhathi umshelo utheni kwena? Akutshelanga ukuthi unendoda noma akashonga ukuthi une boyfriend anayo noma akashonga ukuthi no umithisiwe noma ikhona into ayikhulumile nje ehlanganisa omunye umuntu wesilisa. Ngesikhathi mangimshela wathini yabona since 2002 no after ngiyaxolisa usho manje nje ubusubuyi akakutshelanga ukuthi usehlala nomuntu unezingane. Usho manje ushilo ukuthi unomuntu but akangichazelanga ukuthi umuntu umshadile noma but that's why sengifuna ukubuyela futhi bheke enyaweni zami. Yazi mfowethu umuntu uma uthandana naye ufuna ngikufundise manje umuntu mazothandana naye oada uma uthandana naye uyabuza imibuzo kuyena. Ubani igama lakho? Ubuya kuphi? Isibongo sakho ubani? Unezingane okay. Ubaba wazo ubani? Angabe uyasazi isibongo sakho. Ngoba manje into yenzekayo njengoba ubona ukuthi kwenzekani ke manje. What if khona manje ngikhipha isibhamu ngishaya ikhanda? Mfethu angeke ungibulale mfethu. Ngiyakubulala ngizokuyelana. Thina singabantwana begazi. Ngizokuyelana. Singabantwana begazi. Awungazongijwayela wena man. Singabantwana begazi mfethu. Sorry. Khuluma madoda manje.
Ngazongijwayela kabi wena. Singabantwana begazi mfethu. Ngagcina kudala manje sizobonana nje ngaleli daba lolu. Kodwa nawe Mina nginaso isikhathi mina ngokushaya ikhanda mina. Shaya ikhanda manje. Okay, ngicela sehlisa umoya. Sis. Awuzama ukilawula mfethu. tata bantaba mke undlovu ke. Undlovu tata bantaba malethwe na wanishiya. Ndlovu amshiya. Mina ke ndayazitholela ke. Futhi bengiphethe kahle. Kodwa ke nawe ke isekhona lana. Hayi ke. Hayi. Uyazi ukuthi ngekuthanda. Nemali nginayo mina. Imali nginayo manje bengithi mina vele kumele silungise zonke izinto. Imali oyithatha lapho imali esemakhishini. Bekuthena on block. Kanti uthandana ngenxa yemali. Yabona imali ne ngizamile ukubhenka ukuthi ngenze yonke into. Bhenka imali esemakhishini ungabhenka ngayo. Ngazongitshela wena man. Hawu. Ungazongitshela. Phuma phandle khona manje uyayibona le moto engaphandle. Angiqashanga le moto ngayithenga ngocash. Ndlovu uzizwa kanjani ukuthi usisi usethandana nomuntu kanti uzalo lwakho? Usangakwazi ukuphinda uthanda naye umfowenu lo nizalo babo yedwa noma umama bangahlukana. Ingane naye wenze njani usamthanda futhi? Ukuthanda kuba nzima kimi lokho. But lo muntu ngiyamthanda ngendlela. Ungamvumela menithanda noba u2? Hayi no kumele akhethe yena. Kumele akhethe. Hayi ngempela. Ngabona lapho ke kumele akhethe ukuthi uthatha. Ngaqala ukumuze ekhuluma into ephusile. Into enengqondo. Kumele ukhethe impela. Ngoba noma ngabe ungakhetha kwalo loyo uzosala naye. Ngeke aze kuphathe kahle. Even if ukhetha mina ngeke ngikuphathe kahle ngithe iqiniso ke mina. Yeye. Ngoba kuzohlala kufike le yanto. Le yanto izoloku ifike uthi hey yabona nana futhi nomlomo omuhle nje. Uthi hayi mhlawumbe khona umuntu onamathelayo ayisuka. Kodwa Ndlovu uqinisile umuntu uyandithanda. Yiba wena uthanda uNdlovu? No, ngiqinisile manje ngithanda. Omshile. Uyazi ukuthi no not ukuthi ngimshile ne bengisafuthi ngisebenze ngikokelele lokho kukhona. Ngizobona ngo2025. 23 years. Yena nawe uyazi ukuthi ngithanda. Uyazi kakhulu ukuthi ngithanda. Phela yena ukuthanda ngoba wakushiya vele wena wamshiya esakuthanda. Ngayo dinga imali. Yabona umuzi kumele wakhiwe nani ngemali kwenziwe yonke. Usunamalini for 23 years usunamalini. Hayi imali ikhona iningi. That's why bengafuna ukuthenga into eziningi, bengifuna ukuthi naye ayibone imali. Lo hlala naye emakhishini uzokwenza njani nina momenza? Lo wasemakhishini bengumuntu nje wasemakhishini nje. Susana nesikhathi sana. Ngaleso sikhathi. Lapho sinabo 7 nawe uyahamba endaweni zakhe but ngamnikeza chance ukuthi ahambe but bengisazi ukuthi umuntu osenhlizweni yami uyelo. Manje nangu uyafika uthanana nobafo wakho ubhuti wakho omdala uneyingane futhi naye bahlala ndawonye. Hayi into engayisho mina ngithi akuphume kuye ukuthi uyena uthini emlonyeni wakhe. Ngefe. Manje ngicela ukubuza ke mfowethu. Uzokwenza njani? Uzohamba ushaya iphelele ne? Ubuye uthi unkosikazi wakho. Kuwukuthi unezingane nami. Lese ingane uzozithatha uyibize ingane zakho. Yebo mina nawe siyahlobana. Sihlobana ngabo baba. Lezo ingane zothini zobuye zithi baba kwena. Noma zothi baba kumina. Asithi ke manje for an example senza umsebenzi. Siyahlaba la. Ngiyakubiza noma wena uyangibiza. Siyaya siwumndeni. Ingane zami azifika lapha zizothi baba kuba kwena noma kumina. Hayi ngesintu yani ukhona ubaba omncane sengilandele isintu kodwa ke ngalendlela okungakhona manje ne ngithatha nengane ngezami ingane zidlala nezinye ingane lapho lezi ingane ziyabuza impumelelo asithi impumelelo igama impumelelo ubaba wakho ke lapha ya ubani muphi Katsheni
Gatsheni. Ninjani? Bebunjani ubudlalwane benu before usisi ezingane zandawonye even though oyedwa mehlala kwiside la mama omunye ehlala kwiside yase KZN of which ngicabanga ukuthi ubaba mebelonga KZN. Bebunjani ubudlelwane? Mina obhuti abanjani nje benihlangana? Menzwana kahle noma menivele nje ningekho that close? Akaze kube khona ukuhilizisana noma singazange sibe close that much. Okay. Ukuthi it's like later shaba mfowethu baba abantu ezinjalo akuthi sihlale nje kwasihlezi nje sobabili. Senzohlanganisa umuntu. Sisicela ukuneza ithuba bandla. Mina ngifuna ukukusiza sixazulule lento kodwa manje ukuze ngikwazi ukhiya kuwena sithando sami. Napho ubhuti bamile nemibuzo. I think kuzofanele ukhethe ukuthi ubani and ngezizathu sakephi. Ungakhohlwa futhi ukuthi umzali ucabangele nezingane. Kuko konke lokho ukuthi ingane meyikhula zazi ukuthi ubaba ade kulo manje akusasiyena sekulo futhi naye wakini owakubo kababa wakhe. Kodwa futhi uyicabangele wena kakhulu because ingane zohlezi ukwazi ukujabulisa ukuthi wena ubalekile. Kodwa ngifuna ucabange nje ukuthi as a mother futhi kubomama onjani to your own kids. Angithathi masayidi mina. Balethile ubhuti oba u2 ngizoba khona njengoba ndoda ngibabuza bonke naye ngiyambuza ubhuti nawe ngiyakubuza nawe ngiyakubuza nawe ngiyababuza. Kodwa isolution ukuze sibe nayo ngidinga ukuthi ube imbokodo la ume uyibambe iqini njengokuvumela ukuthi enye indoda ingene isibayeni senye indoda. Senike nalala njengoba senibuyeleni. No, angambona okwamanje. Because bethi unabantwana isikhathi esiningi. Hleze nabantwana. Kodwa nje nafanelana every now and then. Yeah, siyakhuluma ngo-WhatsApp. Siyakhuluma ngo-WhatsApp. Mengekho baba. Yeah, isikhathi esiningi mengekho. Okay. Mekho ngiyakutshela ukuthi ungafuni sebuyile. Yeah, uyangitshela. Okay. Ngithanda no true. Hey. Amanye lo okhulumayo. Kumele uchoose. Kube khona lo omthandayo senhlizweni yakho. Ngoba ke since nini akekho umfazi okwaba nethembo samadoda. So wena into kumele uyenze kumele uchoose phakathi uthi wena ufuna bani. Awuzazi. Khuluma phela isikhathi asekho. Ay, ngikhetha wena. Ubani wena? Tata Mandaba. Uzizwa kanjani lo? Indaba ungamkhethi uNdlovu? Andimthembi, angisamthembi. Mana-ke ngabe ngagilile ubuzokwenza njani? Uzosithatha sobabili? Hey. Ngiyayiqala-ke le, hayi ngiyayiqabuka. Uzosithatha sobabili? Eyami iring izongena la, eyakhe ingene ngala ku-right. Ngizokhetha wena. Uzibiza uNdlovu, uphinde uthi AKA Masumba. Masumba isibongo sakho Isibongo sami, sakhabo mama. Esakuba boNdlovu. Yabona ubaba ubengashadanga futhi ngasokuka mama. Okay. Ayimihlola Nkosi yami. So ukhethile. Uzizwa kanjani isinqumo sasisi kunzima ngoba nami bese ngiplanile ngale ndlela engiplane ngakhona. Umbuzo wodwa. Incwadi le asayihambisile? Kwakudala ndithi. Kwakudala ngeke kwangiyona nabantwana. Incwadi ayiboli. Wena baba usamthanda uma wengane? Kona manje bese enhlizweni sisenikhetha uNdlovu qha ke sengicabangela abantwana ndempahla zami. Madoda, hayibo. Apha manje nganinceda yini kwazi ukuthatha impahla zami.
Uyithatha impahla oyise uhlala kwaNdlovu. Anithi ngithethe into esenhlizweni gogo. Inhliziyo yakhe ithanda uNdlovu. Inhliziyo yami ikhetha uNdlovu. Oh, ubaba mina ungithandela ungithanda ngenxa yengane. Bendikuthanda nawe. Ngenxa yengane. Anithi ngithethe into esenhlizweni. Mfethu asilungise le ndaba. Hayi. Hey. Sizomlanda uGabisile. Awunanto ngilungisa nawo wena. Ayikho into ngilungisa nawo. Manje singabantwana bomuntu. Hey. Kusukela manje ufile kimi. Kimi ufile. Mangibona nje la emgwaqeni estradeni ubheke ecaleni. Ngoma uma ungangibheka. Okay. Ngicela bobhuti sibonise kanjani phambili. Baba cela understand ubhuti wakho ubafu ukuthi yena usehanjelwe unkosikazi, uhanjelwe intombi potentially unkosikazi ngoba methu uyovela kulinyaka kubuka sisi. And ingane zakhe zuthu unazo nalo sisi so yikho kuyena efila kanjalo. Kodwa thina as Black Life TV sicabanga ukuthi kufair ukuthi simtholele i-counseling ukuze nikwazi ukuthi lento le uzohamba ukhanselisha ubudedwa akhanselishe nogela ukuze siqabe nesiqiniseko salesi sinqumo sithatha njengamanje because kunzima ukuthatha inqumo based on indlela ofila ngayo ongazi ukuthi what's going to happen in the future yabo njengamanje yena ngiyabona ukuthi ubona isandla sakhe samalahlakela 2002 usubuyile u-excited but akacabangi I don't think but I'm not sure I stand to be corrected. And might happen ukuthi wayevele ekuthanda efuna ukushada nawe. Kodwa mina ngikwazi ukuthi ngivumelana nalokho because yonke into uyenza njengamanje. So mina ngikholela ukuthi izinto permanent ungavela uyithathe instantly. You have to think, ucabange, ubone ukuthi lesi sinqumo sakho siphosile or asiphosanga. So ngicela ukuthi nawe uzothola usizo lwakho. Ucounselisha as well as umuntu osothola ukuthi uzothanana nomuntu okade ethanana nobafu. Thina ke lokushila engiphuma khona kusho ukuthi wena usuzolala nomuntu adedliwe ubhuti wakho so I don't know nawe lokho ukuthi along the way kuzokudlalisa kanjani uzokwazi ukuphinda umthembe nosisi so konke lokhu kudinga ukuthi nithole ocephesha abantu abazokwazi lo mqondo banibekele yabo lento ngiyabo in a bigger picture ukuthi ama possibilities of lento lesingabe excited ukuthi uzofila kanjani njengamanje yayizwa lento engishoyo it's okay uchoose wena ngoba isithando sakhe sakudala kodwa lento ngiyacabanga ukuthi yabadinga ucepheshe isithando sami yeso yes because right now I feel like we're taking a permanent decision under a temporal circumstance ubhuti I don't think ukuthi is permanent in your life because wakwazi ukukushiya kodwa this is not my place to judge ngicela ukuthi ngiyekele ucepheshe mina nje ngiyanfahlazela ukuthi ama possibilities alento lethi akanjani because nawe mhlawumbe excited ukhethiwe but mase ufika endlini mhlawumbe ungacabanga ngenye indlela nje bechazile iqiniso ubhuti wakho ukuthi soba u2 noba u2 nginsakwazi ukumhlonipha because of lento ade yenza kunena noba u2 ngicabanga ukuthi sisingizamela ukusiza ocepheshe bona bazokwazi ukuthi niye phambili nalolu daba ngiyabonga bhuti wami ukuthi before uhamba inkomo zakho emzini nabantu uthola iqiniso ehlisa umoya bhuti wami mina ngithi strong ngoba uNkulunkulu nomidlozi lakho likuvezele lento before imali ihambe endaweni yacabanga ube musuyihambisile imali bese uthi uthandiswa kalakhe lakudala so mbonga uNkulunkulu ngalokho ya welesh hayi ngiyabonga mina wena mfowethu ngoba ngempela imali yami izosinda zokhona ukwenza izinto impilo uthola umunye unkosikazi oright uthola unkosikazi oright kodwa le khalela ingane zami uNkulunkulu uzoyenza plan ingane zami ngifuna sikhulele lapho kwabazali ayi ngiyakuzwa ngoba wena ukhulanga noba bakho nawo yayibona le nto mfethu ungasakhali lokho hey hayi uzoyehlisa umoya njengoba echazela ukuthi isimo sinzima kakhulu ngala ulahlekelwe izinto eziwu2 at once nalokho kwenzeka uthola manje futhi ukuthi wena umuntu lo asambhekile ukuthi uba lo ngene emzini wakhe esibayeni sakhe olithi find out ukuthi umuntu azalana naye so ngicabanga ukuthi uzoyi understand where he comes from you understand ngicabanga ukuthi singasimosha isikhathi sizamile ogodwa nje ngicela ungathathi impahla into engizoyenza ngokusiya nomuzi kuzophuma mina anizama ukufuna ukudlala estradeni ngathatha lesisokwenyana lakho leli faka endlini nanendaba
lo muzi loya angisawufuni owakho. Uma ngaba kusasa uzobe unesikhathi ngomsombuluko kusasa ngolesingaphi Sasa is Monday kusasa. Monday ngicela sihlangane lapha ecourt ngoba namhlanje ngikhulumile namaloya ngizokhuluma namaloya wabo and then sihambe soshintsha sokwenza i-change of ownership yomuzi ngokunile wona. Hayi ehlisa umoya ngenxa yengane nguphi ngoba kwenu baba ingane ehlisa umoya awusu uyaphuthuma yonke into esakuyo emakhoti sami sizakele. Hayi sizakele. Angithi uyalibosizo lami ngithini udinga ocwepheshe uyadinga nje na ukuba nesikhathi sokuthi lento le kube khona abantu abawucwepheshe bazokwazi ukuthi bakubukise ukuthi izingahamba igcinephi on a long run. Hayi sisindele. Ngiyabonga kakhulu bamdlovu for ukusihlonipha ukwazi ukuthi uzelana manje ungazi uzokwenzani. Ngibonga kakhulu baba wantana. Ngixolise futhi ngokuthi ubekulesimo kusona njengamanje kade ungasilindele. I think ayikho umuntu osilisa kade engaba right after yonke lento. Hayi. Angibonge ukuvuleka amehlo. Yebo. Yabo ukuthi ngivuleke amehlo isikhathi sisasekhona. Kodwa into engizoyisho ababukeli bayizwe umphakathi lo wonke wase South Africa. Ungathembi noyedwa umuntu. Ngabikho umuntu omthembayo la emhlabeni. Sizithembe wena kuphela. Powerful. Ngiyabonga. Yezwela ke lapho umbukeli weBlack Life TV udaba lala ukuthi usisi usevele engazi naye because I believe mwazi ukuthi abantu abona. Hayi sisibengazi. Okay. Sicacise ukuthi simengazi ukuthi obhuti bayalamana bayazalana bazalo babo yedwa. However bafike la ngoba belethe usisi sefuna ukubatshela ukuthi bathanda bawo2. Wasethi yena personally uyamkhetha uNdlovu. Unfortunately uNdlovu ubhuti kababa bomntwana. So asazi ukuthi kuzokwenzana going forward thina mina ngithatha uthanda ukuthatha leli thuba ngilinikeze kocwepheshe uyibona bazo decide ukuthi baba cancelisha kanjani. Mhlawumbe singathi besibuye sithola ukuthi usisibonile ukuthi isinqumo sakhe mesingekho right. Kodwa mina ngifuna ukufaka amagama elokhuzeni amagama kumuntu uma ukuthi usedecide lilo sesithathile isinqumo sakhe ukuthi wenza kanjani going forward. Mina Mlangeni Makasela ngicabanga uyi-13 Nkundla bafethu. Thank you so much for tuning in. Thank you so much for loving us. Continue to watch Black Life TV. Like, share, and subscribe. I'm out. Is there Black Life TV?